singena lana simile nezingane sibhiyozela amanzi esikoleni sethu esingenawo amanzi kusukela ngo-October last year singawatholi amanzi ngoba udepartment engasikhokheleli indaba yamanzi esikole. Imoto zamanzi azingeni ngaphakathi emagcekeni esikole zithi azivumelekile ukufaka amanzi ezikoleni ngoba udepartment akabakhokhelile. Sesikuzame konke yonke iminyango siyingenile sicela amanzi kodwa asiwatholi. Ingakho sesize sathatha lesi sinqumo sokuthi siphume sememgaqweni silwele ukuthi isikole sethu sithola amanzi. Lesi sikole siyafunda siyakhipha konke kufanele sikhiphe siyabakhipha 100% kodwa asinakekile. Udepartment akasinakile isikole sethu. So nathi sicela udepartment ukuthi sinakeke. Sineyingane ezingango 600 kodwa still udepartment akasenzeli lutho lesi sikole. So ikona lokho esikulwelayo. Nathi silwela amalungelo esikole sethu. Sicela isikole ukuthi sinakeke. Ikona lokho esikuphumele nje namhlanje sikumelela emgaqweni. Siyafunda inxa ukuthi asinamanzi sibisela emgaqweni sazostrike sicela amanzi. Sesikhathele njalo. Sicela amanzi. Sicela amanzi Nkosami sicela amanzi. Amanzi awekho and angeke kufundeke amanzi engekho. Siyacela. Nanizwa-ke nezingane zikhalela nje siyacela ukuthi udepartment asinake nathi isikole sethu bafika bazosibona nalesikole sifundela kusona esamagogo naso sicela abantu ukuthi udepartment angenelele kulesi sikole. Lesi sikole asakhele nathi lesi sikole esekuphele iminyaka singakhiwe izingane zisafundela kuma park homes namanje kodwa izikole zakhiwe la ngaphandle but sesethu asakhiwe ingane ziyagodola amanama window esikoleni kodwa ziyabakhipha 100% lesi sikole. Siyabakhipha 100% lesi sikole iminyaka ilandelana kodwa udepartment akangeneleli kusona. Ikona lokho esicela esikulwelayo siyacela bakithi ukuze izingane zikwazi ukubuyelela esikoleni sicela udepartment asikume. Khuluma nje mina ngigezile namhlanje. Mina ngigezile nje Sicela amanzi Nkosami sesikhathele khokho 10 rand sicela amanzi.